Kuphi iNingizimu Afrika sibingelele enhla nasezansi elami igama nguSandra Sandile Prince ngokaMthembu Sibongo ingadlangathi siqophisana ngempela inkalakathi imfizi enyama ingadlangathi kumthakathi ngiyakusongela namhlanje ke siyindaba zikaBhoqo sithola sikhoma la esikoleni engafunda kusona iqinisane high school ngangena ngo-2013 ngaze ngaphuma ngo-2018 la eqinisane ngafikela kuyo lensizwa namhlanje sokukhuluma nayo sikhuluma ngobaba uFred ungakashezi amagalelo akhe makhulu kakhulu sokuncela okuningi namhlanje uma sibheka nje umlando wakhe phinde sibheke nje nomlando wesikole iqinisane njalo asikubingelele kunjani siphilele njani siyaphila kakhulu kuyintokozo ukuthi ke namhlanje sibe kanye nawe sizokhuluma nawe na kanjani inkumbi zababukeli zibukele emakhaya ku Facebook na ku YouTube na ku TikTok njalo masikhuluma ngempela ngwenkakha asikwazi ukusikushiye ngaphandle uyiqhawe mhlawumbe ke ungathatha umbukeli umbeke ngasekhaya ubani uFred Shezi Fred Shezi umuntu aqala ngibingelela babukeli bonke Fred Shezi uqhamuka uThongathi but ngokufunda ke uqede khona la ekhaya eqinisane umuntu ohamba wayofunda ke esebuya ke sezoqashwa khona la futhi ngenxa yokusebenza kahle umuntu aseyumfundi uthumkhulu wayekhona uThumkhize wabona ukuthi engathi ngaphiya futhi umuntu amqashe ngaqasheka ngasenza la njengothisha up until kushaye uye 2000 ngoba ngangiqala ngo1994 yes ngase ngiyake sengipronyothwa ngiya eSikhonjwa secondary school esemaphumulo as an HOD ye science ngasuka lapho ke ngapronyothwa futhi ngaya principal eSibanisezwe high school ngo2006 engisuke khona ke ngo2006 ngo2011 sengiza ke 2011 now sengiza eqinisane ngizoqala manje as a principal emva kaBaba Yengwa owayekade uprincipal up to today ke we've been trying sizama ukusebenza for all these years sifuna ukuthi ke akubelula eimpilweni zabantwana nezomphakathi einganeni zomphakathi kule ndawo siyakhela thank you umlando wakho uyayikhulumela kakhulu mhlambe ukhula iphupho lakho kwakuthi vele uyafisa ukuthi ungene eminyangweni wezemfundo njengoba usibamba isikhathi sede kangaka noma mhlambe likhona linye ikhono obunalo kodwa mhlambe ngenxa ke yokuthi ke asikhetheli umuntu ke ithole sebamba lo msebenzi esenza lokho nalokho hayi ke la lo kufundisa umsebenzi into engangiyifise ngiseklasini ngihleli phansi ngifunda ngibukela kothisha babe ngaphambi kwethu mina nje ngangifundiswa ukuthi uMagwaza uthisha uBlose njalo abantu ukuthi mababuka ubona hayi engathi ngiyafisa ukufana nalo muntu bese babuka bebe ama role models emva lokho ke umuntu wavela wangena nje wathi khaxa ikufundiseni lokhu ke kwasuka lapho ke umuntu esesesikoleni waba nje umuntu ofuna ukuba uthisha by all means kwazi ukuzenzekela ke njengoba umuntu esezoba la namhlanje ukhule ekhaya kanjani because kunomuntu othi njengamanje ngikhule ekhaya umama akekho ubaba akekho sothi siyahlupheka angiyiboni ngilento engifisa ukuba yiyona kusasa ukhule ekhaya bekanjani ekhaya sibaningi besibaningi kakhulu umama wasizala nje sawu10 so ngokuhlukahlukana ke ngokuhamba impilo zethu inezindlela zethu zihlukana kepha ke ngaba nayo nje lento ukuthi noma ngibabona abangaphambi kwami ngoba mina ngangigoka 6 webantwaneni abazalwa umama but ngangibona nje ukuthi kuyofana ngelinye ilanga umuntu afunde agqoke nje ijazi lonto ngathi ngisemncane ngangiyithanda nje indaba ukuthi engathi ngafunda ngize ngifake ijazi kukuningi ke ngoba phela sasibaningi abazali bethwele kanzima masizalwa abafuzalwa bangafundile kuba nzima kakhulu kodwa nje umuntu wayelokho enalo iphupho lokuthi cha ngelinye ilanga kufanele ngigqoke ijazi leyo nto engasuka enqondweni yami nakube ngase sengene entweni engikhula sithwala ikhoma zegalofu kulula ke kuyeka isikole lapho ngoba uthwala izikhoma zegalofu uthola nemadlana leyo mhlambe engamsanganisa umuntu agcine ephumile endleleni ephuphweni lakhe kodwa ngabambelela kusuka lo nkathi angangakhohlwa ukuthi kahle ngiyafisa ukuthi ekhaya ke bebona nje umuntu ogqoka ijazi wala ekhaya and ngakwenza kwenzeka lokho lokho I'm proud of that ngoba futhi nakhona ngikhule nje ngishaya nesicathamya kakhulu bengidlala kakhulu isicathamya ngakhona ekhaya
nasesikoleni mase ngifikile ke ngiqhubeke njalo nesicathamelo ngoba into engiyithanda kakhulu kuze unayo lento ukuthi ube umholi because umbhidisi laphana abangemuva bebezwa ngawo ukuthi hayi manje siyajika sesenza kanje hayi njalo ngoba nje uma ngifika nje college uma ngifika college ngafike ngaliqala nje iqembu ngaqala phansi nje laze lawo recorda iqembu saseliqalile singabafundi base college noma sengifikele futhi esikoleni ngafika ngacula isicathamelo nje khona la ekhaya bawukhumbula nje abanye ngo1998 99 sahamba nesicathamelo sethu sawina kwi province uma uthi yabuka lezi inkomishi khona eblue nje lapha phezulu leya inkomishi le sasiwine ngo1998 sinabafundi bala ekhaya sivutha bhenga sicathamelo awungeke usithinte ngalonkathi umuntu wayese energetic enza into ayithandayo ngoba uma wenza into ayithandayo kubalula kakhulu so ke nafana nakho ukufundiseni umuntu ufundisile nje bekulula ukufundisa kwethu ngoba umuntu wenza into ayithandayo nje namhlanje uma uthi sokhuluma ngalesikole nje lesikole eminyakeni emibili edlule 2023 2024 kube isikole esiwu-best kwi-district siwu-best kwi-region so number 1 kwi-district number 1 kwi-region saphinde saney'ngane eyiphuma phambili kuyona i-district makubalwa nje top 10 ye-district uyothola ukuthi iqinisane ney'ngane ey'ntathu eziwu-4 kwey'nkathi ezikhona lapho kuleyo top 10 so lokho kukhuluma ngani ngento okuyiyona ebalulekile eyikona ukuthi uma une-passion uyenza into ngokuthanda kuba lula ukwenzeka kwakhona so umuntu angasho njalo nje ukuthi ke performance esinayo nani niyakhumbula nifunda ukuthi besiqinisekisa ukuthi wonke umuntu useklasini wonke umuntu uyafunda umuntu uphuma la uyiphethe into abeyizelela senze kube lula kakhulu isiphi istrategy mhlawumbe lenza ngaso ukuthi iqinisane igcine iy'ngane ziphasa ngezinga eliphezulu kangaka nenza ngani ikuphi imfihlo hayi ilula nje ngihlale ngisho nakothisha mhlawumbe umuntu uma yisho umuntu angayikholwa kodwa ngokuhamba kwesikhathi bayibona iyasebenza ayikho into edlula isikhathi if uthisha enesikhathi nengane inesikhathi neyincwadi kubalula kakhulu ngoba ngisho kuthiwa ngiye ngibatshene ngisho kuthiwa uthisha akekho good kangakanani esifundweni kodwa uma enesikhathi ekwazi ukuhlala phansi nengane befunde kulula kakhulu kuyazenzekela okuningi ezibeya endleleni baba neyikhisi njalo njalo bebona befala senze nje njalo moving forward kuba lula simple ne-assistance esiyitholayo ke ama-plans esiwatholayo ama-strategies esiwathola kwi-circuit i-circuit yethu igama layo ozwathini circuit ubaba uMbhele uyasilekelela kakhulu ngama-strategies ayenza ukuthi sikwazi ukuqhubeka njengesikole noma sinaso isikhathi kodwa senze ama-strategies okufunda ukuthi yiphi indlela esizokwenza ngayo ukuze sikwazi ukuphumelela so-ke mina nje elami iqhinga othisha nje sinabo othisha aba-passionate othisha abanesikhathi othisha abaziyo ukuthi ekugcineni ingane yobuza bona ngempilo yabo so they ensure ukuthi bayalekelelana bayasizana isifundo ngasinye asinawo uthisha oyedwa isifundo sinye othisha mhlawumbe bathathu kanje bathathu nje noma babili noma bebathathu isifundo ngasinye siyaqinisekisa ukuthi othisha bayalekelelana kube lula nasenganeni uma ingezwanga kahle kulo ukhona lo munye othisha kuyaqhubeka kuyaphambili lokho kwenza ukuthi kube lula kakhulu alright apha leyo kufunda ingane ebusuku nayo iyasebenza ukuthi ingane isenzele iyalekelela kakhulu leyo ngoba manje ingane isikakhulukazi masizokusondela ama-examinations ngenxa ke yokuphepha akuselula ukuthi sikwenze kalula ukuthi ingane zifunde ebusuku besikwenza kuqala kodwa nje manje sesikwenza uma sekusondela ama-exams but esikwenza manje ukuqala kwaba ngo-3 ntambama beqede ngo-4 mase emva kaJune so sisiqala ngo-3 siqeda ngo-6 so senzela ukuthi nje njengoba bengishilo you have enough time you have your results waiting for you ilapho nje ake sibheke mhlambe ke ama-challenge mhlawumbe nibhekana nawo ngithena ngifika la ey'nekhadi zethu bese sewukhula kodwa sifuna la iqinisane njengamanje kukhona iy'ngane ama-2000 njalo njalo uma uqhathanisa ubheka kunjani isimo hayi ke uzomangala manje ngoba ugrade 12 akusezona iy'nsizwa ey'ngangani manje ugrade 12 kuncanyana akuvutha bheka ekufundeni uzothi uyaphuma nje uthi uyambona umntwana ucabanga ukuthi wena ugrade 8 hayi uzothola ugrade 12
Kuncane nje manje i-challenge iningi kakhulu kubatwana bethu. Uma unengane engakuthanda ukufunda ngiyakutshela ngithi uneshwa noma yona leyo ngane ineshwa ngoba i-competition is too high out there. Ingane ezincane ziyafunda ngokukhulu kushesha seyiqedile wabona ingane grade 12 umangala ukuthi grade 12 lo ngaka uma ukhumbula ukuthi phambilini grade 12 bekuba abantu abangakanani. So nje kunzima manje sekunzima kakhulu i-competition i-high kakhulu out there. Ingane ziyakufuna ukufunda ziyakufunda wonke umuntu usebonile ukuthi ke ukufunda kuyi-solution. So i-competition mase bephumela esikoleni sebefuna amathuba iningi kakhulu i-competition. So kubalulekile ngihlale ngibatshela abantu abangi ukuthi mina competition out there is too much. Asenzeni sure ukuthi ungenile university ufundelile umsebenzi noma ke ukwazile ukufunda ufundele ukuqala ibhizinisi lakho ukwazi ukuyiphilisa njalo njalo. I-competition ngaphandle inkulu lokho kumangalisayo. Mhlawumbe indlela yokuyiphatha masiqhathanisa nesikole sasemakhaya lesi naseThekwini ukuthole ingane intsha nje ama-2000 asengene kwidakamizwa. Mhlawumbe khona ama-case akevele kanjalo ukuthi senengane eyibhemayo ehluphayo ephatha ikhadi la esikoleni. Abona nje njengoba kusho nje isikhathi samanje sinzima kakhulu. Angeke usasho nje ukuthi ingane ngoba isemakhaya kusho ukuthi kulula-ke uma isemakhaya yonke into izozenzekela kalula irole. Akusikwazi zona ezasemakhaya ezasemalokishini njalo njalo zizombondelana la esikoleni. La nje esikoleni sinengane ezo-1277 kodwa it's a rural school. Isikole semakhaya but we've got such a huge number. Tara-ke yini indlela esifundisa ngayo ama-results abantu bawabona kusobala ukuthi uma ungene eqinisani noma kanjani uzophuma isiphetho certificate sakho. So-ke lokho kudala ukuthi ku-attract ngisho iy'ngane ezingalunganga nezingenzanga kahle emalokishini lapho umzali bese vithi hayi ngizokusala emakhaya amlethe la. Uyafika la useqala izinto lezo ezingekho right. Kodwa-ke siney'ndlela sine-code of conduct for learners esilekelelayo kakhulu. I-code of conduct-ke umthetho abatwana kufanele behlale phezu kwayo ukuze bekwazi ukuremaina la esikoleni kuze uyophela. Ngeke sithi akubi khona inhlobo ukuthi uthole ingane kuthiwa nansi ifike nama-drugs njalo njalo. Kodwa sizama ngayo yonke indlela ukuthi siyiphunge into enjalo eyenza kulesi sikole. Otherwise-ke asinakho ngale ndlela ukuthi-ke sesiyahluleka ukukucontrola. Kodwa nje everything is intact. Ingale ndlela yonke into ingale ndlela esifisa ukuthi ibe yiyona njengesikole. Ungathindi mhlawumbe umyalezo wakho njengamanje obheke kumzali njengoba nje uyiso lalesi sikole seqinisane ngey'ngane zabo umuntu obukele othumela ingane yakhe la esikoleni esekhaya wasethemba wena njengomzali uhlala nazo lezi ngane unyaka wonke. Hayi-ke ngiyabonga kakhulu umbuzo very lethuba nginika lona ukuthi ngikwazi ukuyi-expressa kuleyo ndawana. Ngingathi kumzali yebo khona sihlalele khona la ukuthi ngoba sithembile sizosebenza-ke phezu kokuthi-ke ukuthembeka kwethu lokho singakuticileli phansi. Kodwa ngithi nombane akabuke emuva ukuthi iqinisani sike yenzani kuze kube namhlanje. Njengokade ngikhuluma ngama-results nje bengikhuluma ngama-results esesiwenzile. Kulo nyaka nje sinento ethi yonke ingane ezophumela ka-grade 12 ngoba ku-given ukuthi ingane efunda grade 12 eqinisani izophasa kulo nyaka. Ngokubuka ama-results ayo nje i-first term nangendlela esisebenza ngayo njengamanje izinga selinyusile kunakuqala. Liphezulu kakhulu izinga kunakuqala. Kulo nyaka nje liphezulu kakhulu. So ngalo ndlela-ke I want to say ukuthi kulo nyaka yonke ingane esiqinisani sifisa ithole ubachelor. Yonke ingane esiqinisani sifuna ithole ama-points awu-30. Ngizali ngiyakuthembisa ukuthi ingane yakho izothola 30 points nangaphezulu. Phinde kube ibachelor wonke umntwana ozobe ephuma ngaphakathi eqinisani kulo nyaka. Ngendlela izinga lokufunda elinyuke ngayo ayikho into esiyibona izosiphazamisa ekuthenini-ke sithole ama-results ngale ndlela esiwasho ngayo ngoba nendlela ebesifundisa ngayo we have intensified our strategies in the sense ukuthi-ke akekho umuntu ongacaciselekile ukuthi ngampela iyaphi le nqola akekho ongayazi. Kulula kakhulu egcekeni. Kulula kakhulu ukubona ukuthi-ke i-direction nansi sithathayo akekho ongayiboni. So ngalo ndlela-ke ithemba likhulu kuzokwenzeka. Ithemba likhulu konke kuzokwenzeka. Sobona ngempela-ke iy'ngane zala eqinisane ziphasa ngendlela-ke esimangaliso. Kuningi seni-Ajikvile ngibona iy'ndondo la
eyiningi kakhulu mhlawumbe ungathi nje usikhele phezulu lokwenzakalani nasi eyibona la kwenze njani hayi kakhulukazi hayi education nje indondo eziningi ezakho ukufunda mostly as much as sibuye sidlale singene kuma cultural activities isikole sale ekhaya siyaziwa ngombholoho umbholoho nje akudlala mase kuthiwa umbholoho nje akekho sihlulayo i-district yonke kuyaziyo kuneminyaka kodwa ke nje sikakhulukazi sigcile ngakho kakhulu kule minyakanyana nje yiyo lo ukuthi nje ubone emva kwakho kunehawu la mawuthi uyalibona lihawu selike lathathwa iy'kole ey'ningi phela mawuthi uyabona kodwa iqinisani ilokhu ishayile nje ubona ukuthi iyona le yaphinda le qinisani njengoba izophinda futhi kulo nyaka masiphinda kulo nyaka sekuyethu nje le manje ngoba sesiwine iminyakanyana maningi kamanye elinye ihawu lingale njalo njalo konke nje ney'tifiketi nazi nayo emva kwami imisebenzi le yokuphasa kahle singaphasi nje kahle kuphela kodwa siphase kahle kunazo zonke iy'kole ey'khona kwiLembe district 120 schools Qinisani becomes number 1. Sikhuluma nenkakha sikhuluma noFred Ungasheza principal waseqinisane ngakho iminyaka nje mhlawumbe ungabala usuka lapha ku 2011 ufika la kusho nje uqala ukufundisa from 2004 kuze namhlanje iminyaka yo32 yes bese kuba ukuthi ke mhlawumbe kwa 31 lo usuqedile 31 years oka 32 lo kodwa ke la eqinisane ngafika ngo-1994 ngaphuma ngo-2000 njengoba ngishilo ukuthi ngahamba for 10 years ngabuya ke futhi ngo-2011 kuze kube namhlanje so iminyaka esiyihlalile kusuka ngo-2011 kuze kube namhlanje lona ke unyaka ka-14 sikhona nje la eqinisane as a principal yes mhlawumbe lapho lokuphetha ke sesiyivala nje inkulumo yethu namhlanje ungathini nje usugoqa ubhekise kubazali nabantwana abasada amaphuzu amakhulu abafisa ukuthi bafeze njengoba nje senikhiqiza even othisha nabanye abasebenza emkhakheni eminingi ahlukahlukene kade ngibona nje nomunye usebenza empangeni othi wafunda khona eqinisana wamfundisa osephethe izintatheli zonke nje umvokashangase uthi wamfundisa ungathini ukugqugquzela nje umuntu onephupho umuntu omusha obuka nje le podcast mhlawumbe nongafundanga eqinisana othi usanethemba lokuthi impilo yakhe mhlawumbe ngelilanga ingashintsha umuntu angathi nje khona sesisebenzile eminyakeni edlule kodwa sinalento ukuthi ke siyesibuke ube benchmark ubuka iminyaka edlule kodwa futhi sibe sinephupho eli brighter and bigger than what we have already achieved. We cannot only brag about what we have achieved, but we can always scrap to see a better future moving forward. Njengamanje nje kulo iminyakana nje embalwa sesiney'ngane eziwu-6 ezifundela ubudokotela nakuba ezinye siyilekelela ingane yakuthi nje mayiqeda isikole bese uba siyaqeda ngayo siyayilekelela sine-program yokulelela abantwana uku-aplayela iy'ndaweni ezahlukene bekwazi ukuthi nabo siba enlightine bebone la bebengaboni khona enye into-ke nje umuntu angathi ugcinzelela kakhulu kuyona ukuqasha abantwana abawothisha kodwa futhi iningi labo abala endaweni nokubafuna ke masizwe kuthiwa kunothisha muhle usendaweni ethize siyamlanda simlethe ngoba sifuna ukuthi ke siyafisa abantu abazothatha isikole sethu besibeke ku next level kodwa lokhu kuba nabantwana abakhona la esidumbini isikakhulukazi abafundisayo kulekelele ekuthenini ke kube lula njengoba ngikhuluma ngesikhathi nje umuntu noma kula kubo kulula ukuthi hayi ngila ekhaya ngizospenda more time esikoleni futhi noma kuthisha wakude uyathi uqashile nje khona la eduze uzoba nesikhathi esanele sokuthi akwazi ukufundisa ingane zethu lokho kuyangilekelela ngendlela mangalisayo mawuthi uyabona ngeminyango uzobona ukuthi nginenjetshana eningi abantu abawothisha abasebancane impela nje nabo baningi and othisha bethu-ke bavamise ukuba o-best teachers kwi-district njengaye nje unkosikhona uNtaka ufundisa i-life sciences ube u-best educator we-life sciences ngo-2023 ngaphinda futhi ngo-2024 waba u-best license teacher kwi-district he becomes the best teacher kwi-district sinabo othisha uMabika ufundisile i-science he was the best teacher kwi-science ngonyaka odlule
It happens sinothisha besizulu la umfana nje semncane wala kaSonkombo uthisha sokhulu the best teacher wesizulu benomem Khumalo mabe phasa ke lapho bekwenzele nje into ongazoyicabange ngoba vele bo 134 ithi mhlawumbe ingane zo 178 134 bano distinction. Yes. Ngalo nyaka nje unyaka 2023 babethole o distinction about 107. Kulo nyaka 2024 bathola distinction about 134. Yabo kuba njalo nje siba nama results hayi ukuthi 100% kuphela kodwa i quality. Into ezothatha ingane ibe ku next level zibe ku competition zikwazi ukuthi zithola amathuba moving forward. Yabo. Alright, siyabonga kakhulu ke kanjani ke kuyona ke i-podcast besilapho iqinisana namhlanje sikhuluma no-principal uMr Shezi njengoba nje sesikhulume nje okuningi mhlawumbe futhi sizophinde sibuye nangelinye ilanga sizobheka nje ukuthi ngabe qhubakalane kusona ke lesi sikole ku Facebook ku YouTube na ku TikTok siyacela niqiphize subscribe iphinde nisifollowe na kanjani siyabonga.